Wasenhliziyweni yakho. Ngithabile namhlanje ngikufaka le ring ne. Ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuthi ungibonise ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi ngibe nomuntu wesifazane empilweni yami. So ngiyakuthanda, ngicela. Makoti, nawe khona la mazwi achichima enhliziyweni yakho ufuna ukuwakhuluma. Myeni wami, ngithi ngale ring lena engikufaka yona namhlanje, ngiyakuthembisa ukuthi ngiyoba nawe ingunaphakade, ngizokuthanda, ngikuhloniphe. Ngibonga ukungenza unkosikazi namuhla. Nami ngizodlula ebantwini, uma ngidlula babone ukuthi ngunkosikazi. Ngibonga iqiniso lenzeka imbhungane. Ngiyakuthanda myeni wami. Ngicela uNkulunkulu angisize ngikuthobele, ngikuhloniphe. Noma ngabe kukhona la esingaboni ngasolinye, kodwa uNkulunkulu bese kuhamba yena wakashembe okuyena engikhule ngaphansi kwakhe angikhumbule bese uyasivikela konke kulokhu. I know, siyabonga. Siyabonga. Kuwe lo mndeni, Nkosi, nasi le couple. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu wethu onamandla, uNkulunkulu olungileyo. Namhlanje laba babili Siyathandaza egameni likaJesu. baqala uhambo Igama olusha elihle, abangazange igama balihambe. elingcwele. Sikhulekela ukuthi le Nkosi ube kanye nabo, onke, igama elisindisayo, ubalekelele, igama ubathwale. lomfeli, igama uNkulunkulu onamandla likaKristu. Kukhona onke, idwala, siyakwethemba, kukhona siyakukholwa isisekelo wena esiqinileyo njengoNkulunkulu ukuthi ukuthi sekuzamazama uNkulunkulu wethu impilo, kodwa uzobenzela sime umusa leso sisekelo ohambeni lwabo, sisekelwe ubabusise nakho kuNkulunkulu konke edwaleni elinomondlo, uNkulunkulu okuyizidingo owenza zokuphila konke. kwabo. Thatha indawo yakho uNkulunkulu wethu Nkosi ongcwele, uqinise ekufanele. lo mshado wabo Jesus Christ, egameni siyabonga. likaJesu Inkosi. Amen. Amen. Ngizosho-ke futhi-ke la mazwi wethu umchunithi mina usho igama lakho. Ngimathobane. Ngiyakuthabatha wena. Ngiyathatha wena. Usho igama lomkakho. Ngiyakuthatha Thabile. Uba ube umkami. Uba ube umkami. Ohlangene nami ngomshado. Ohlangene nami ngomshado. Ukuba ube ngowami manje nanini. Ukuba ube ngowami manje nanini. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okubi. Noma kuvela okubi. Noma kuvela inhlanhla. Noma kuvela inhlanhla. Noma kuvela ubunzima. Noma kuvela ubunzima. Ekuguleni. Ekuguleni. Nasekuphileni. Nasekuphileni. Ngizokuthanda ngikondle. Ngizokuthanda ngikondle. Ngikuthokozise. Ngikuthokozise. Ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Size sahlukaniswe ukufa. Size sahlukaniswe ukufa. Ngiyakwethembisa konke lokhu ngeqiniso. Ngikuthembisa konke lokhu ngeqiniso. Amen. Siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Ngosho-ke nawe-ke Mapontshane lamazwi nawuthi ngiyakuthabatha wena. Ngiyakuthabatha wena Thobani. Ukuba ube indoda yami. Ukuba ube indoda yami. Ehlangene nami ngomshado. Ehlangene nami ngomshado. Ukuba ube ngowami manje nanini. Ukuba ube ngowami manje nanini. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okubi. Noma kuvela okubi. Noma kuvela inhlanhla. Noma ngabe kuvela inhlanhla. Noma ngabe kuvela ubunzima. Noma ngabe kuvela ubunzima. Ekuguleni. Ekuguleni. Nasekuphileni. Nasekuphileni. Ngizokuthanda ngikondle. Ngizokuthanda ngikondle. Ngikuthokozise. Ngikuthokozise. Ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Size sahlukaniswe ukufa. Size sahlukaniswe ukufa. Ngiyakwethembisa konke lokhu ngeqiniso. Ngiyakwethembisa konke lokhu myeni wami ngeqiniso. Hawu yini. Ngiyamthanda, ngayikhethe. Baba nomama. Namuhla usuku lwami olukhulu lomshado, umyeni wami wangithembisa lona, iyi-26 April 2026. Sifike kahle kwaHadebe, basemukela kahle, ngalicela itiya baliletha namakhekhe, yonke into nezinkwa. Ngiyabonga myeni wami, ngiyabonga Bhungane, ngiyabonga amakhulukhulu, ngiyabonga Mthimkhulu, ngibonga ukungenza umuntu ebantwini. Umzukulu lona esimlethe la, ngiyamethemba ukuthi uzomelana nalesi simo, ngoba nathi singabantu abasuka emakhaya, njengoba amakhaya ekhona la, sibona ukuthi nakule ndawo esikuyo la isemakhaya njengathi, futhi nala siyayibona ney'nkomo ikhona, njengoba nathi siphila ngazo iy'nkomo. Kuyakhomba ukuthi umzukulu uzokwazi ukubekezelela lesi simo. Ngifisa ukukuhlonipha, ngikwenzele konke okuhle okudingayo, ngibe unkosikazi ozokwakha umuzi, ngingabe unkosikazi ozobhidliza umuzi. Ya, ngizobingelela umndeni wakaHadebe njengoba ngiletha umntanami lapha suke eJozini, ngiletha umntanami uThabile uzongakhela ubuhlobo obuhle la kwaHadebe. Umntanami ke umuntu ohloniphayo, bafundisekile futhi iy'ngane zami, uyalithanda isonto. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usuku lugcinwe lwaba impumelelo. Konke esisazokwenza, simema uNkulunkulu ukuthi kube uyena ohamba phambi kwethu, kungabi yithina, kodwa sihole uyena, ngoba ngaphandle kwakhe thina asinawo amandla. Ngiyabonga kakhulu myeni wami, ngiyabonga kakhulu. Ngakho-ke ngikucela kumntanami ukuthi aphathe kahle umkhwenyana wakhe. Ubhungane omuhle, ngiyakuthanda, akekho omunye umuntu engimthandayo ngaphandle kwakho. Ngisukele ey'ntabeni zaseJozini, ngawela imfula, ngawela uThukela, ngoba ngithanda wena. Nawe-ke ngiyafisa-ke ukuthi ungithande. Ngiyabonga kakhulu. Nomkhulu, ngoba uyena osokhona, uma abathi akasekho emhlabeni, uma ozala umkhwenyana. Ngibe unkosikazi ozokwakha umuzi, ngingabe unkosikazi ozobhidliza umuzi. Ngakho-ke engikucela njenganeni yami ukuhlonipha umkhwenyana wakhe, ayiphathe kahle, noNkulunkulu kaShembe angikhumbulele umntanami, ababusise phela kuze umuzi wakhe-ke kufanele uNkulunkulu ababusise ngabantwana. Ilokho engikucela uNkulunkulu mina engimkhonzayo, uNyazi wezulu, ukuthi akakhumbule umntanami njengoba ngimlethe ngokusemthethweni ingane yami. Ngicela nala kwaHadebe imukeleke umntanami, abathanda abantu azophila nabo, angakhele nje ubuhlobo obuhle, ngoba ozokwenza igama lami libe lihle, ukuthi uba uMpontshane ufundisile ingane yami. Ngakho-ke uThabile umntanami, ingane elungile nje umntanami, ezami nje iy'ngane bayakwazi abatanami. Njengoba ngenza i-makeup manje, ngizoqeda mina, mangiqeda kuzoza kwethu abangabaphi bami, nabo bazokwenza i-makeup. Uma sisuka lapha siyahamba siyalapha esiyobopha khona ifindo likasofa, silahlane nomyeni wami e-Giant Castle. Uma siqeda lapho-ke sizokwenza i-photoshoot. Uma sesibuya siye ethendeni lapho kuzoqala khona i-program, kukhuluma iy'hlobo nabangani. Ngiyabonga. Makafanele sihambe kahle nje mani, noma nje ngifike ngikhathele. Sifike kahle kwaHadebe, basemukela kahle, ngalicela itiya baliletha namakhekhe, yonke into nezinkwa mfazi. Ngakho nenkomo bayikhipha, umntanami wayenza, uyakwazi nomkhokheli, uyakwazi umthetho, basiphathe kahle nje mani, ngidle kahle kwaHadebe. Nkosikazi wami, ukuba khona kwami ngoba wathi uyangithanda, nawe ukhona, njengoba ngithi ngisuthe nawe usuthe lapho khona ekhaya, vele ngisho ifriji igcwele inyama ifriji. Ngakho-ke magogo, ngiyazi siyaxabana uma sengisho njalo, kusho mina umkhulu-ke, ngoba nkosikazi wami ngiphatheke kahle, ngiyabonga nje mani kaMkhapha. Ngithatha leli thuba ngibonge, ngibonga usisi Andile Zulu okunguyena ozongenza ngibe muhle namhlanje, umkhwenyana wami abone indoni yamanzi enhle. Ngiphinde ngibonge umndeni wami ongisekile kuze kube lana, noma kube nalokho nalokho, kodwa umndeni wami waba nami. Ngibonga osisi bami uSane noFanele ukungisaphotha kukhula abakwenzile kimi, bangabantwana abancane. Kodwa bangenzele lukhulu. Ngizobonga abangani bami engisebenza nabo abasuka eGoli bazongithwala bakhombisa ukuphila ngoba nami ngiyaphila nabantu. Bese ngiphinde ngibonge abosisi engisonta nabo ethempelini lami laseDwaleni abasuka eGoli bazongeseka. Konke lokho ke kukhomba ukuthi ngiyaphila nabantu. Ngiyabonga kakhulu, ngibonge emndenini wami wonke ophumile usuke eJozini weza lana wazongeseka. Sibonga noNkulunkulu ukuthi usithwalile endleleni safika siphephile, noma sebabuyele emuva futhi ngicela uNkulunkulu kaShembe abathwale bafike baphephile. Ngiyabonga. Kuyasithokozisa nokho ekuthenini esizukulwaneni sikamkhulu wethu nathi sesiyibo omkhulu, kodwa sigcine sikwazi ukuthi sikhiphe indodakazi kandodana wethu sizoyiganisa sisaphila. Okuyimvela kancane-ke lokho kuba kwenzeke kweminye imindeni. Sithi asiwubonge-ke umndeni wethu ekuthenini ukwazile, kakhulukazi undodana ukwazile ukukhulisa umntanakhe ngendlela yokuyiphatha aze abe nalolu suku lwanamhlanje ukuzomshadisa. Lokho kuyiqhaza elikhulu kakhulu emndenini. Sithi bonke ababambe iqhaza lokukhulisa umzukulu siyababonga kwaMpontshane ukuthi benze umsebenzi obaluleke kakhulu empilweni yomuntu. Akukuningi engakusho siwumndeni kaMpontshane, kanjalo nalabo abangekho nje abasele emakhaya njengomndeni omkhulu nabo bayakuthokozela ukuthi sesihambile safika la kuleli zwe singalazi, esizwa khona nje kuthiwa nanzi iy'ntaba zokhahlamba, sesiyibona ngamehlo. KwaHadebe nkosikazi wami, ukuba khona kwami ngoba wathi uyangithanda nawe ukhona, njengoba ngithi ngisuthe nawe usuthe lapho khona ekhaya, vele ngisho ifriji igcwele inyama ifriji. Ngakho-ke magogo ngiyazi siyaxabana uma sengisho njalo, kusho mina umkhulu-ke, ngoba nkosikazi wami ngiphatheke kahle, ngiyabonga Njomani kaMgabha. Nathi kuyasithokozisa ukuhamba izwe elide kangaka, njengoba isiZulu sisho sithi induku enhle igawulwe ezizweni. Cha, le nsizwa yala igawule kude, akuyona into encane ukuhamba ama-hour 11 uhambisa umuntu kuyogana. Bhungane, ngiyabonga amakhulukhulu, ngiyabonga Mthimkhulu, ngibonga ukungenza umuntu ebantwini. Abantu bangaka kodwa wakhetha mina ukungenza unkosikazi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungikhethile, abantu bebaningi wangikhetha. Namuhla nami ngizobiza ngonkosikazi kungenxa yakho. Ngiyabonga kakhulu myeni wami, ngiyabonga kakhulu Bhungane omuhle, ngiyakuthanda, akekho omunye umuntu engimthandayo ngaphandle kwakho. Ngisukele ey'ntabeni zaseJozini, ngawela imfula, ngawela uThukela ngoba ngithanda wena. Nawe-ke ngiyafisa-ke ukuthi ungithande. Ngiyabonga kakhulu. Ngaleyo ndlela-ke siyabonga kakhulu sonke ney'hlobo zethu ezisiphelezele njengoba sila nazo, siyathokoza, siyathobeka kakhulu kuzo ekuthenini zibe negqathu elikhulu ezilibambile empilweni yabantu bakaMpontshane. Siyabonga-ke bantu bala kwaHadebe ekuthenini sifike samukeleke ngendlela esamukeleke ngayo. Nakhu siyabona lapha kuhlatshiwe manje, sesizoyithokozisa ngenyama okuyiyona nto esiphila ngayo kakhulu thina kwelakithi izwe. Njengoba ngithi ngisuthe nawe usuthe lapho khona ekhaya, vele ngisho ifriji igcwele inyama ifriji. Ngakho-ke magogo ngiyazi siyaxabana uma sengisho njalo, kusho mina umkhulu-ke, ngoba nkosikazi wami ngiphatheke kahle, ngiyabonga Njomani kaMgabha. Thina kwelakithi izwe indoda ivele isukele nje inkomo iyihlabe kungonakale lutho ukuthi ayidliwe. Vele ngisho ifriji igcwele inyama ifriji. Nalapho kuyakhomba ukuthi hhayi nayo kuyenziwa lokho, bona inkomo seyihlatshiwe soyidla ngaphandle kokuyithenga. Ilokho-ke ngithi engikusho emndenini wakithi, ngithi imndeni kaMpontshane wonke ngiyawubongela namhlanje ukuba uhambe uzofike la. Ngiyabonga-ke. Bayakwazi abatanami impilo abayiphila ekhaya, bayakwazi ukuthi ubaba umuntu osithandayo, futhi ubaba usifundisile thina ukuthi asihloniphe. Umntanami abahloniphane nomkhwenyana wakhe, babambisane empilweni-ke kuwo wonke umuntu, babebi bobo bambisanani, nibekezelelane, bonisanani, bikelanani. Kodwa into ebalulekile kakhulu ukubuyisana ekugcineni othandweni-ke, akuhlale mntanami. Kungabi namaphutha ushenge. Umkhwenyana wakho ungamxabanisi mntanami. Sebenza unake indoda yakho mntanami njobe usebenza nobabili uyithande inganixabanisi imali. Lokhu ngifuna nikubone ku-video yenu ukuthi angifuni nixatshaniswe imali ngoba abantu uma basebenza bababili umkhwenyana nomakoti bayeke baphikisane ngendaba zemali. Mntanami wena uthanda indoda yakho, awuthanda imali, uthanda nje umkhwenyana wakho mntanami. Kukude kabi ejozini lokhu ngisuke ngo-5 ngifika ngo-4 la kumanje imilenze ayivumi mntanami. Ngakho ngicela ukuthi uhloniphe umkhwenyana wakho umthande ngane yami Thabile. Mntanami kukhona igama engikubiza ngalo manje ngisaba uma sibuya bohleka. Ngakho-ke ntombi yami ngithi unyaza lube nawe, uNkulunkulu akukhumbule mntanami, kodwa ungakhohlwa uma wakho ekhaya mntanami. Nginitshena njalo ukuthi njengoba nisebenza batanami, mina ngiyayisebenzela kahulumeni anandaba mina, kodwa ngifuna ninake uma wenu mntanami. Uyakwazi ukuthi uma wenu unithanda kangakanani, uniphatha kanjani, umkhokheli. Ngakho-ke ushenge mntanami ungasikhohlwa. Mina uyangazi-ke Thabile mntanami ukuthi uma ngifuna into ngiyafona ngikubuza ukuthi uyaphila kahleni wena, ngifuna ufake imali. Ilokho shenge, phatha kahle umkhwenyana wakho, thanda indoda yakho mntanami, indoda yakho uyithande 100% ushenge. Ilokho engikucelayo, uNkulunkulu abe nami mntanami, ngiyayibongela, amen. Ngithi angibongele umfowethu kakhulukazi okuyena mkhulu ozala undodana ozala umzukulu. Nakuba engekho la kungenxa yokungabikho kwempilo, yena usaphila ukhona emhlabeni kodwa kungenxa yokungaphili egazini. Ngakho-ke naye ngiyambongisa umfowethu, ngiphinde ngimxolisele kakhulu ekuthenini angakwazi ukuthi akhaphe umzukulu wakhe. Kodwa ngoba isimo-ke sakhe saziwa yiwo wonke umuntu, naye umzukulu uqobo uyasazi isimo sikamkhulu wakhe. Ngithemba ukuthi konke lokho bazomxolela umfowethu. Ngiyamxolisela kakhulu ngisho nakuwo wonke umndeni nehlobo abangambonanga umfowethu. Akungabi yikho ukuthi abambonanga ngoba kuney'nkinga, azikho iy'nkinga, ukungaphili. Futhi-ke nokungaphili kuhambisana nokuguga phela, ngoba sikhonela khona ukuguga. Akekho umuntu oguga namaxolo. Ilokho-ke engithi angiqhubeke nokukuveza kubo bonke abangahle kube babuka lo mcimbi kule video. Ngiyabonga. Bungane. Wabona mina watata, wabona mina watata, wabona mina watata. Ngokwenisebenza mntanami, mina ngiyayisebenzela mina nendaba, kodwa ngifuna ninake uba wenu mntanami, ngoba uyakwazi ukuthi uma wenu umthanda kangakanani. Ngokubonga okukhulu ey'nsizweni zobumbane. Ukuthi hayi cha ziyabonga. Lento enibenzele yona athi ngahlezi yenza akwabanye nakwabanye. Yeah. Bengicela nje ukuthi masisuka la ningiqhwabelele kuleliya thende leliyana kancane. Yeah. Mususabisa ngesisi siyahlonipha. Mususabisa ngesisi siyahlonipha. Mususabisa ngesisi siyahlonipha. Mususabisa ngesisi siyahlonipha. Mususabisa ngesisi Mususabisa ngesisi siyahlonipha. Mususabisa ngesisi. Vele ngisho ifriji igcwele inyama ifriji. Ngakho-ke magogo ngiyazi siyaxabana uma sengisho njalo, kusho mina umkhulu, ngoba usazi wami ngiphatheke kahle. Ngiyabonga nje mani kamkhaba. Ganwani, uyabuza ubaba ulokhu ethi unkosikazi wami umkami. Ganwani, ganwani. Wedding is a beautiful thing. Love is a beautiful thing. Today I am getting married to my soulmate. Thank you, Lord, for making this happen. I promise to be loyal. I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. I remember when we met. You said you loved me, but I didn't believe. I thought you were just like other boys. They say they love, yet they don't. I promise to be loyal. Oh, I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. I few words. Give me your finger. Let's seal this. I, you, us, until amen. And I promise to be loyal. Oh, yeah. I promise to. Kufanana akekho akekho Siyakudumisa, siyakudumisa, Kuhloniphekile mfoka Mchunu ukuthi nami ngibe kule ndawo, noma ngake ngeza nje, ngangize ngizobuka nje, kodwa namhlanje iprofile yami iyakhuphuka ukuthi sengake ngawushadisa eDuncastle. Nami iprofile yami isikhuphukile ukuthi ngizoshadisela. Ngiyabonga kakhulu-ke ukuthi ningihloniphe. Beningacela nomunye, kodwa kube kuhle kunini ukuthi nicele nami ukuthi kube yimina enginishadisayo namhlanje. Ayikho into esingayikhuluma ngaphandle kweBhayibheli. Amen. IBhayibheli nje yona ncwadi mina engiyethemba ukusedlula zonke. Isikhathi ngifunda lapha esikoleni seBhayibheli, ngiyofunda nje, baye bangichazela ngalo nje ukuthi labhala abantu abaningi abaphile ezikhathini ezihlukeneyo, kodwa likhuluma into eyodwa. Amen. Likhuluma into eyodwa. So siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu ngalokho. Mhlawumbe ngingakayi kude kakhulu ke, ngingacela ukuthi ukhona yini lo nikela lo wesifazane kulomlisa? Ukhona yini omnikelayo, bazalwane? Simbona sukuma noma phamisa isandla. Awu, akekho yini okikizayo? Kwathuleka nje, kwathuleka nje. Siyabonga kakhulu bathandekayo, uNkulunkulu ukuthi usesigcinile. Ngiyafisa ukufunda izwi likaNkulunkulu, bese-ke ngiyaqala ukungena kulo msebenzi. Njengoba sengisho ukuthi iBhayibheli liyikho konke kukho konke. uNkulunkulu, incwadi ejwayelekile kaGenesis sahluko sesibili verse 18, lapho ukuthi uJehova uNkulunkulu wathi, "Akukuhle kuba umuntu ahlale yedwa, ngizakumenzela umsizi onjengaye." Amen. Kulezi zinsuku ke khona isikhalo esikhulu kubafundisi, insizwa ifuna ukushada. Angazi ukuthi indaba le, insizwa ifuna ukushada. La sebenza laba bantu benemali, kodwa abafuna ukushada, bayihlalele la. uNkulunkulu uthi akukuhle. Ngiyamazi umuntu wesilisa mina, uma engabe engashadile ubhayiza ngempela futhi. I'm sorry to say, sebenzise leli gama lotsotsi ukuthi wenze njani, uyabhayiza. Ngonyaka ozayo ngizobe ngihlanganisa iminyaka engama-30 ngashada noMasikhakhane, 30 years. So khona izinto afika ngizigqoka, wangibona ngigqoka singakashadi, ey'bukele lapho ngangiyigqokile nje, wathu kodwa sabe sokushada wathi ungaphinde ukugqoke. Kukhona ezinye izinto ongazenza wena ujabule nje uthi ku-right, kanti abanye ngeke bakutshele, kodwa lo uma sefikile uyakutshela into engekho right, ukuthi lokhu kakukho right, ungaphinde-ke lokhu ukugqoke, akukho right. So bekukhuthaza njalo iy'nsizwa abafowethu ukuthi abagane. Ulasibhoni wami una-24, ngathi kuye, ngoba wena uwedwa kimi uphakathi kwamantombazane, ngifuna ukuthi uma una-25 ushade. Ngoba mina ngaphuza ukushada ngenxa yokuthi ngangenza umsebenzi kaNkulunkulu, kodwa waseshesha kakhulu kuyena ngoba wathi esengitshela esithi hayi, yawangifonela wathi, "Baba, sengizoba nengane." Ngathi, "Yini lo songitshela?" Ngoba le ngane ngoba abantu abaqala ngey'ngane abavamisanga ukushada. Wathi, "Hayi baba, ngiyamthanda." Ngathi, "Uyamthanda ngempela?" Wathi uyamthanda. Ushadile-ke, sekunabazukulu ababili, iy'nsizwa zodwa. Ngathi ukhokha isibhongo ukuthi yena uyedwa nezinye, sekunabazukulu ababili. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu ukukhuthaza nje bafowethu ukuthi uma ngabe ungakagani, angisho lokhu, uma uthi ulinde ingilosi, umakoti oyingilosi, iy'ngilosi ayishadi. Usho-ke futhi-ke la mazwi mfowethu ngithi mina, usho igama lakho, ngiyakuthabatha wena, usho igama lomkakho, uba ube umkami ohlangene nami ngomshado, ukuba ube ngowami manje nanini, noma kuvela okuhle, noma kuvela okubi, noma kuvela inhlanhla, noma kuvela ubunzima, ekuguleni nasekuphileni, ngizokuthanda, ngikondle, ngikuthokozise ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu size sahlukaniswe ukufa. Ngiyakwethembisa konke lokhu ngeqiniso. Amen. Siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Besho-ke nawe-ke Mapontshane lamazwi nawuthi ngiyakuthabatha wena. Ngiyakuthabatha wena Thobani. Ukuba ube indoda yami. Ukuba ube indoda yami. Ehlangene nami ngomshado. Ehlangene nami ngomshado. Ukuba ube ngowami manje nanini. Ukuba ube ngowami manje nanini. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okubi. Noma kuvela okubi. Noma kuvela inhlanhla. Noma ngabe kuvela inhlanhla. Noma ngabe kuvela ubunzima. Noma ngabe kuvela ubunzima. Ekuguleni. Ekuguleni. Nasekuphileni. Nasekuphileni. Ngizokuthanda, ngikondle. Ngizokuthanda, ngikondle. Ngikuthokozise. Ngikuthokozise. Ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Size sahlukaniswe ukufa. Size sahlukaniswe ukufa. Ngiyakwethembisa konke lokhu ngeqiniso. Ngiyakwethembisa konke lokhu myeni wami ngeqiniso. Hawu yey. Njengalokhu niyawubuzwa ngosuku oluzayo olwesabekayo lokwahlulela, mhla izimfihlo zonke ziyakudalulwa. Ngithi nxa nazi utho olunganivimba ukuba ningashadiswa ngokomthetho, luvumeni manje. Yazini ngempela ukuthi uma kuhlanganiswa kwabantu kungayi ngezwi likaNkulunkulu, ngabahlanganiswa nguye uNkulunkulu, ukuthathana kwabo kuphambene nomthetho. Ngike ngibuze kuwe-ke mfokaMchunu, kukhona okwaziyo ongakuvimba ukuthi nangoMaButhelezi phambi kwakho ongakuvimba ukuthi ungashadi na? Ukhuluma kakhulu bezwe ngapha. Uthi akukho. Nanti leli jaha-ke MaButhelezi, Maphontshane, lithi cha, lona liyasha manje, aliyiboni nje into engalivimba. Wena uthini, khona okungakuvimba? Cha, akukho. Akukho, ayabezwe ngapha. Uzosho la mazwi emva kwami futhi ngiyaqinisa ngithi Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo akukho lutho engilwaziyo olungangithiya mina, olungangithiya mina, usho igama lakho, mina Thobani, ukuba ngingashadiswa ukuba ngingashadiswa noThabile Mpontshane ngokomthetho. Ngokomthetho. Ngiyaqinisa ngithi akukho. Ngiyaqinisa ngithi akukho. Ah, siyambongela we madoda, siyambongela. Angiphinde futhi ngeze nawe-ke makoti, uzosho la mazwi ukuthi ngiyaqinisa ngithi Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo akukho lutho engilwaziyo olungangithiya mina olungangithiya mina Thabile Mpontshane ukuba ngingashadiswa no ukuba ngashadiswa noThobani myeni wami ngokomthetho. Ngokomthetho. Ngiyaqinisa ngithi akukho. Ngiyaqinisa ngithi akukho. Siyabonga. beautiful thing. Love is a beautiful thing. Today I am getting married to my soulmate. Thank you, Lord, for making this happen. I promise to be loyal. I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. I remember when we met. Nkosi, nasi le couple. Siyabonga. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu olungileyo. Namhlanje laba babili Siyathandaza egameni likaJesu. Baqala uhambo Igama olusha elihle, abangazange igama elingcwele. Sikhulekela ukuthi le Nkosi ime kanye nabo. Onke, igama elisindisayo, Ubalekelele, igama ubathwale. lomfeli, igama uNkulunkulu onamandla likaKristu. Kukhona onke, idwala, siyakwethemba, kukhona siyakukholwa isisekelo wena esiqinileyo njengoNkulunkulu ukuthi ukuthi sekuzamazama uNkulunkulu wethu impilo, kodwa uzobenzela sime umusa leso sisekelo ohambeni lwabo. sisekelwe Ubabusise ngakho kuNkulunkulu konke edwaleni elinomandla, uNkulunkulu okuyizidingo owenza zokuphila konke. kwabo. Thatha indawo yakho uNkulunkulu wethu Nkosi, ongcwele, uqinise ekufanele. lo mshado wabo Jesus Christ, egameni siyabonga. likaJesu Inkosi, amen. Amen. Umfazi nendoda, lokhu uNkulunkulu akuhlanganisileyo umuntu makangakwahlukanisi. Amen. Amen. Onamandla onke, yise wenkosi yethu Jesu, nanka lamaringi, uNkulunkulu wethu ongcwele, enziwe ngabantu nje. uNkulunkulu wethu onamandla onke, siyathandaza ukuthi ke uNkulunkulu wethu yonke imimoya, uNkulunkulu wethu, engaba kulamaringi siyayichitha ngegama lika Jesu, ngegama elinamandla. Siyazi ke, babongcwele, ukuthi lezi zinto zobucwebe zihamba nemoya, kodwa lamaringi siyawakhulekela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi, babongcwele, wabusise, uNkulunkulu onamandla onke, egameni lika Jesu. Basayowafaka, ube kanye nabo kwelihle igama lika Jesu inkosi yethu, amen. Wasenhliziyweni yakho. Ngithabile namhlanje ngokufaka le ringi ne. Ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuthi ungibonise ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi ngibe nomuntu wesifazane empilweni yami. So ngiyakuthanda, ngicela Makoti, nawe khona la mazwi achichimba enhliziyweni yakho ufuna ukuwakhuluma? Myeni wami, ngithi ngale ringi lena engikufaka yona namhlanje, ngiyakuthembisa ukuthi ngiyoba nawe naphakade, ngizokuthanda, ngikuhloniphe. Ngibonga ukungenza unkosikazi namuhla. Nami ngizodlula ebantwini, uma ngidlula babone ukuthi ngunkosikazi. Ngibonga iqiniso lenzeka imbhungane. Ngiyakuthanda, myeni wami. Ngicela uNkulunkulu angisize ngikuthobele, ngikuhloniphe, noma ngabe kukhona la esingaboni ngasolunye, kodwa uNkulunkulu bese kuhamba yena wakaShembe, okuyena engikhule ngaphansi kwakhe, angikhumbule bese uyasivikela konke kulokhu. I know, siyabonga. Siyabonga. Umuntu ukuthi uyaphi mawuthanda. Kodwa uma usushadile-ke kuyaphela lokho. Futhi thina abantu besilisa asinazo lezi zokuxhumana ezikahle. Ngike ngisukela ngiye eGoli noma ngiye eMthatha. Ngiyobika mase ngifikile khona, mhlawumbe ngifike ngikhohlwe. Kodwa unkosikazi wami uma ehamba unokufona athi sesisendaweni ethile sewukuthi. Thina sinazo ezokuxhumana, laba besifazane banazo ezokuxhumana. Thina asinakho lokho, kodwa nami sengize ngafunda-ke, Thobani, ukuthi oh hayi, funa uhlale njalo uyabika ukuthi sekuwukuthi, ngoba uma ungabiki usuke sephatheke kabi. Leli washi-ke yilo-ke leli elizokusiza-ke ukuthi usibone isikhathi. Uyiyeke impohlo okade uhamba nayo. Linjani lelo gama? Kade ngagcina ukulizwa lempohlo. Yilo impohlo, yeah, uyiyeke impohlo ngoba zona zingena nangomnyama nje ekhaya. So ke wena ke sekuzafanele ureportele manje ukuthi sewukuphi, kwenzakalani. Siyabonga, siyabonga kakhulu. Hayi-ke, ufake umyeni wakho isikhathi. Kuyabikwa, ngicela ubike ukuthi sengikuphi. Khuluma, khuluma madoda, khuluma impela ngoba fanele ukhulume, ngoba lo muntu fanele aphume la kade ephuma, kade ehlezi khona, amonyuke. Ngalesi sipho sami-ke, Hadebe, ngithengele sona iwashi leli engikuthengele lona ngoba ngikuthanda. Ngenzela ukuthi noma ngabe usungishiyile, kukhona la oye khona, kodwa bese uyabuka esandleni sakho, ubuka isikhathi ukuthi wasuka la eSikhotho waye eJozini, walanda indoni yamanzi. Kufanele ubuye ekhaya. Ikhaya, ikhaya. Siyabonga, siyabonga. Ngithathe imbambane kanje. Three. Okay, ngicela nawe makoti yakho. 0799 24 22. Sesiqedile-ke. Lemndeni le yakho ubuhlobo. Thina-ke ndlu emnyama asifani nalezi ezinye izizwe lapho mawushada umndeni kuba uwe nje nomkakho ney'ngane zakho, kuthiwa iwona mndeni-ke lowo, abanye sebelena kude. Kodwa thina masishada imindeni yonke iba ndawonye, kuthinteke. Akekho umkhwenyana oqhuma esidilini nakude, bakhona abakubo. Kufanele ukwazi lokho ukuthi umakoti, umkhwenyana, khona kanjani abakubo okufuneka ukuthi ubathande. Wenze njani makoti? Ubathande, ubabekezelele futhi kanjalo futhi nawe mkhwenyana, akekho nje umakoti omthwele esidilini, naye unomndeni, funeka nawe uwuthande. Uma ngabe uweza ukubathanda ama-in-laws akho, ngcono ungashadi uma uweza ukubathanda. Uzobathanda ke njengoba benjalo. Bese-ke kuba khona laba esithi omafikizolo. Niyabazi omafikizolo emshadweni ukuthi obani? Iy'ngane omafikizolo-ke abafika nasenivele senithandana, bese kuvela bona. Nabo-ke badinga ukuthi niphile nabo ngoba nabo bayawuhlakaza umshado. Niyezwa bangcwele? Bayawuhlakaza, iy'ngane ziyawuhlakaza umshado ya, ziyaxabanisa iy'ngane ngoba uma ngabe u-strict uthi uyayikhuza ingane, ibaleke iye ngapha. Uma isingapha sengathi umuntu ozobe engasekho right yilo ngalena. Yingakho kufuneka nifunde ukuthi uma uyikhuza ngapha uyikhuze ngapha. Ngikhulele kadadewabo baba eShowe. Umyeni wakhe wake wabhunguka. Wadliwa indunduma zeGoli. Uthe mayebuya iy'ngane zakhe zazithanda ukuthi zithi eyi ma usiyeke ngobaba yibona leyo nto kodwa wayengakuvumi lokho athi uyihlo njalo leyo. Uyihlo loyo ukuthi wenzile akudokwe lakho ngoba mina ngiyamthanda uyihlo loyo ilento edingakalayo ukuthi ingane ingeqi ngapha ize ngapha. Amen usekhona emshadweni yebo. uNkulunkulu kufanele abe ingxenye yomshado. Haleluya. Ngoba wamiswa ngubani umshado? uNkulunkulu. Manje ukungena entweni yomuntu ungamdingi yena awuzukwazi ukufanele uhambe kanjani uzodavuza. Haleluya. Amen. Inkinga number 2 imali. Yini yona? Abantu kabakaze badalwe bafane. Omunye ustintshe. Haleluya. Lapha ekhaya kithi ngake ngakhuza emndenini omnye uma kukhona ukungqubuzana naye nomakoti. Manje ukungqubuzana mase ngifika nami njengomfundisi noma ungajwayele ukuthi ube umfundisi kini kodwa kwafanele ukuthi ngingenene ngiyixazulule ngayixazululi njengomfundisi kodwa ngiyixazulule njengobhuti omdala kala ekhaya mina ngimdala ekhaya. Kuthi kubangwani uma ngithi ngiyathola ukuthi kubangwani kubanga ukuthi sefikile umakoti umama usafuna ukuthi letha mali esho kuloko letha mali athi no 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 wo wo awukwazi wena wawuzofika uthatha imali kababa mangabe sekufika lona uphinde futhi ukuthatha imali kalona kanti lo usezothatha yiphi yena yabo into elula nje wo wena yena eseka futhi baba sehola impesheni hlanganyelani lapha empeshenini leyo nihlanganiseni ma kunesidingo hamba uyocela kulona ungabusaya kuloya hamba uyocela kumuphi yena kulo ukuthi bantu abami ngicela imbewu ngifuna ukutshala ngicela imali yokuthenga umanyolo bahlanganisa amakhanda bobabili bese beyakunikeza izinto-ke lezi ezenza ukuthi umshado ugcine usuwumuntu. Amen. Usunjalo umshado ubangwani ishelede ubangwa imali. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu. Nihlalisane kahle siyalifisela uNkulunkulu nihlale kahle nibekezelelane thandane nixolelane qhubeke impilo. Angisho nje sengigcina kulaba abangakashadi kodwa cha kole emshadweni kumnandi. Kumnandi emshadweni. Ngoba uma ungashadile uyolokhu uyibafana bafana nje. Igama elihle elihle njenga libongwe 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 nga libongwe ingelosi libongwe ingelosi alikho alikho igama elihle elihle njenga Asivale amehlo ethu sibonge kakhulu baba wethu onamandla onke. Ngibingelela abomndeni wakwaMpontshane abasilethele umakoti, ngibingelela umndeni wakwaHadebe wonke, ngibingelele osingaye. Ngithi siyababongela lolu suku lanamhlanje, sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kubantu bakaMpontshane ukusilethela umakoti. Besishoda vele kuphelile kungekho makoti kuloya muzi. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Sicela ukuthi ke masiphuma la sihambeni siye ekhaya kaHadebe siyophuza nje amanzi, siphuze ijuice. Siyabonga. Usengowethu ngempela. Uzosiwashela siphelele siyavuma. Sithi melele siphelele siyavuma. Umakoti ungowethu Ngiyamthanda ngayikhethe Obaba nomama wami abesiyelele ngoba ngiyamthanda Ngiyamthanda ngayikhethe Ngiyamthanda ngayikhethe baba nomama wami ake ningiyekeleni ngoba ngiyamthanda umtelepele inkomo zobhungane Ake niyekele nitele Ake niyekele nitele Ake niyekele nitele pele Wedding is a beautiful thing. Love is a beautiful thing. Nkosi yethu leli langa leli langa lidlule. Ah, oh. Asinikane indlebe bafowethu. Ngiyazi sekusuke kwaqala nje manje ngenkonzo enzima kakhulu. Engingathi mangingathi ayime leya nkonzo ngingaxabana nawo wonke umuntu la etendeni angithi. Kodwa ngizocela sinikezane indlebe nje bafowethu. Nami nje noma ngimncanyanyana nangomzimba nangokweminyaka kodwa ngiyacela nje leli thuba ninginikeze lona ngoba nami ngilinikeziwe ngokusemthethweni imindeni yomibili yakwaMpontshane nowakwaRhadebe. Ngakho ke ngiyacela silayelaneni ingane zakwethu, akuzuba kude kakhulu ngiyanithembisa, sohamba nje ilanga lingakashoni. Yabo njengoba ku 5 to 4 nje manje, I can promise you ukuthi ngo 4:45 sobe sesiqedile. I'm aware ukuthi kunabantu abasaya eGoli nabasaya eJozini le egcineni kweSouth Africa. Uyacabanga makusaya kusanomuntu osaya egcineni koMzansi Africa la kuzowenzakalani mengasahambe ngomnyama? Mhlawumbe khona labahamba ngeemoto nje engakhanyisi yabo. Manje kuhle nje senze konke kusakhanya, sambeni nje. Cela ukubingelela ngokusemthethweni umndeni wakwaMpontshane wonkana la kufinyelela khona nje iphimbo lami, ngiyawubingelela kanye nomndeni wakaMpontshane. Mina ngijwayele ukuthi obani oButhelezi, ngicela ukuthi uButhelezi bandla, nomndeni wonke wakaButhelezi, ebese ngibingelela our power couple of the day, Mr and Mrs Radebe. Ngiyanibingelela officially, sanibonani. Igama lami ke mina ngumxolisi ngwakamkhize. Ngidabuka le ezweni laseMpangeni enkosini yaKwaMthethwa, kodwa ngokuhlala ngoba phela sihambe sizama nje sizama siphanta kugcine kubuke ngathi kuyahlangana. Ngiqhamuka ke endaweni yaseThekwini eMlazi kwisection ka Q. Ngokukholwa ke ngiNazaretha elingaphansi konyazi lwezulu ebuhleni bamaNazaretha. Ithempeli engidabuka engiqhamuka kulo indaba zekwayo. Phansi kwamshumayeli uKhwela noma he nomkhokheli uMamkhize wakaDlamini. Ngenzelani njalo? Angiphethe yona inkonzo baba uMwelase, kodwa kuyenzeka umuntu yabona athuke nje sekuthi shazi kushayiseke nazi lwamfana loya wakaMkhize uqhamukaphi, ningathi uShembe. Cha, ngiyena uShembe mina, ngwakaMkhize nje, ngumfana kazana nje, angidabuki nasebukhosini Nkosi yami. Iprogram yami ke noma iprogram yosuku imfishane kakhulu. Zocela nje sihlabele mgama sivele sivule ngomthandazo. Ngiyazi nalade sikhona sithandazile, kodwa phela besisavula ngomthandazo wakhona. Indawo nendawo iba nomthandazo wakhona. Njengamanje sizovula ke ngomthandazo kule ndawo le. Sisenkonzweni yokuhalalisa, halalisa nawe. Awusisenkonzweni yokuhalalisa, halalisa nawe. Awusisenkonzweni yokuhalalisa, halalisa nawe. Halalisa nawe. Halalisa nawe. Halalisa nawe. Noma ngabe wenzeni usuyitholile-ke impahla yakho, noma lowo muntu obuzomgila usehlanya kakhulu, bese lithi leli ndiya mina hhayi yazifaka, mina hhayi yazikhipha. Ngicela nifane nalelo ndiya lelo nithi njengoba singene la, singenile, akusekho futhi ukuhlehlela emuva. Noma ngabe kwenzakalani, kukhona konke okuzokwenzeka. Bekani lo wanidalayo kakhulu phambili. Uhlobo lwabangani eninalo uma nulibona lu right njengoba senikulesi simo enikusona, qhubekani nalo. Angisho ukuthi hlukanani nabangani benu bese nithi lo mfana wakaMkhize wasihlukanisa nabangani bethu, cha. Kodwa uma nilibona lu right njengoba seninje, qhubekani nalo. Yinina ke nilwaziyo uhlobo lwabangani benu. Ayibonga Nkosi. Asiqhubeke nohlelo. Uyadla ke. Yazi uyadla Nkosi yami. Ngicela kuyeke ukudla. Nombani odlayo nje ngicela yeke ukudla ngoba manje awathi ngizobiza ba nombani odlayo beka phansi ispoon. Mina ophethe la. Bekani phansi izipuni ngaphandle kwezingane vele izingane azikho kwi program. Ngoba manje uyadla. Ngiyadlala abafethu asiqhubekeni sidle. Buthabani. Oh, hey. Khona into ethi bekumele ngabe before uThabani akhulume siyamukelwa la ekhaya. Kodwa ke ukuba simukelekile la ekhaya abantu bakaHadebe abasimukeli. Kwayilezi imoto esihamba ngazo be ayingeke othi ngibo kukude sekuseduze kakhulu bengeke iwele ngisho ukuwela lapha kube besingamukelekile besofakelwa nje ingongole ezingaka zengodo kuthiwa nje animukelekile kodwa nakho sesisetendeni sihlezi sigqoke kahle sibahle sinethezekile sidla ukudla okuphekwe kahle yonke into yinhle nje okuchaza ukuthi la kwaHadebe simukelekile uThabani mfethu kuthiwa wena uzokhuluma on behalf of kamkhwenyana. Ngike ngasho ngathi asenziwe i-unprepared speech la noma i-prepared speech. Ngishilo ngathi mase ngithe nje ziyakhala ayikhaleke mntaka baba. Danko. Awu danko. So ngiyabingelela umakoti wakithi Mabuthelezi ngingelela nobhuti wami. So akukuningi engizokusho ke mina la bhuti wethu mnganami. Kunento elula kakhulu ke noma thi wenza ini empilweni. Okokuqala thanda unkosikazi wakho. Ukuthanda unkosikazi wakho mfethu kuyini, kuchaza ukuthini? Mfethu mina angikwazi ke ubuye ebusuku. Ngihlala nawe eGoli angikwazi ukuphuza. Angikwazi ungahloniphi mfethu mina ngikwazi ukuhlonipha. So ngalokho mfethu ngiqonda ukutshela ukuthini. Nakho nami mfethu iring ikhona esandleni ngishadile. Nansi ke into eyangisiza mfethu. Ngasizwa ukuthi nga understand kuqala ukuthi uma uyindoda kulungile, uNkulunkulu wadala indoda wadala umuntu wesifazane. Mase lithi iBhayibheli wase wasidalela umsizi ozosiza. So njengamanje usuzoba indoda emadodeni, kade uyindoda but manje usuzoba indoda emadodeni. Okunye ke mfethu nje engizokuveza nje kakhulu, unkosikazi wakho indlela esomtreat ngayo indlela ozositshengisa yona wena. Uma mfethu unkosikazi wakho ungamhloniphi, sabangani bakho esikwazi ukumhlonipha. Kodwa uma wena waqala wahlonipha unkosikazi wakho, sizokwazi ukumhlonipha ngawe. So okunye mfethu unkosikazi uma sibashada sibenzele ifavor, kodwa ushada umuntu ngoba usuke umthanda ufuna nivuse umuzi. So ngisho ukuthini ke ngalokho mfethu, ngisho ukuthi ngibhekeke lezi zinto lezi. Uma ushada kukhona abantu abashadiswa imali. Umuntu angene emshadweni ungena ngoba unemali. Kodwa nathi engifuna ibambe mfethu, uma ushada sishadiswa imali. Kodwa uNkulunkulu uyasisiza sifeze izifiso zethu ngemali. Into esishadela yona mfethu, seshada ngoba sekufanelekile sishade. Uma usushadile mfethu ungabehave komuntu ongashadile. Umuntu mfethu oshadile uyayihlonipha ifamily yakhe. Mfethu ngwadi ukuthi uzongivakashela endlini, angisa expectile ukuthi wena uze uzongivakashela uhamba wedwa. I-invite ozoyithola manje ekubiza wedwa uyilo invite. So nje mfethu ilokho nje kuphela engizokutshela kona. Mase ngigcizelela ukuthi mfethu emshadweni ayikho i-discussion yemali. Uma uyindoda, iBhayibheli lithi indoda is a provider. Okusho ukuthi uma uyindoda ayikho nanekodwa one day okukhuluma ukuthinta imali. Wena ukuthi methi umama ekushoda ubisi awubuzi uthenga ubisi. Uma ethi umama first thenga umuzi awubuzi uthenga umuzi. Ngoba yini lo mama ukuze zebe nje kufanele enziwe wena. Mbuke nje unkosikazi wakho ukuthi muhle kanjani. Mbuke nje usmayila kanjani. Singamboni one day. Singamboni one day unkosikazi wakho kade egqoka size 32. Sesimbone segqoka size 8 or 28. Asi wayegqoka size 32 manje akagqoka u50. Sesibone ngampela ukuthi mfethu uma wena ukhona. Uyawenza umehluko. Okugcinayo kunakho konke-ke mfethu, into ezositshela yona, umuntu wesifazane uyathandwa. Umuntu wesifazane mfethu, into ofanele uyazi nakho yonke into, hlonipha unkosikazi wakho. Unkosikazi wakho mmele nalapho khona abantu bengekho khona, umele unkosikazi wakho. So nje mfethu, ngi-proud ngawe, angathi uNkulunkulu ejeni ozoyihamba ahambe nawe njalo. Mase uthi ekugcineni kwakho konke mfethu, okubalulekile kakhulu, ngiyakwazi-ke mfethu, ngeke ngidawuthe ngalokho, uyikholwa, uyakholwa. Njengoba ukholwa-ke mfethu, yonke into oyenzayo ayibe noNkulunkulu phakathi. Unkosikazi wakho umcele uNkulunkulu, ungaqheli uNkulunkulu, hlala uNkulunkulu, uNkulunkulu uzokusiza. Amen. Hey, ay! Hey, bathela amazondo. Ah, ungavele ngamnika. Ungavele ngamnika. Ungavele ngamnika. Ungavele ngamnika. Phela khona umfana womZulu la, khona insizwa yaseMpangeni la. Habe, hey, wakhuluma mnandi futhi abantu kuyasho ukuthi uganiwe. Bengithi umngani wakho bafu impohlo, bengithi uyimpohlo nje, iy'mpohlwa-ke vele zikutshela into eyodwa nje. Bafo, unkosikazi uyashiwa endlini uma kudlala idabhi, sihambe siyobuka ibhola, ngoba yikho into ecatshangwa impohlwa. Ukuyophuza utshwala mengabe uyaphuza, ukuyobuka ibhola. Hayibo, hey, sidlala idabhi namhlanje, sithini iscore? Injani? Idliwa ngobani? Akwazi. Awungeke. Hayibo, khona ubuka ibhola la. Nathula manje, khona ubuka ibhola la. Shumayeli, khona ubuka ibhola lapha. Isithini iscore? Akasho iscore phela. Phela impofu kumele iwine namhlanje. Okay. Cela siqhubeke nohlelo. Kuthiwa lana Makoti's friend ozokhuluma ke on behalf of abangani, waphuza ijuice kakhulu. Siswazi noma memswazi Sibiya, sukuma ntombi, ukhulume nangumngani wakho. Nayi couple la phambi kwethu, asikhulumi ngabantu abangekho, sikhuluma ngabantu abakhona. Siyacela nje uze Swazi Sibiya, the floor is yours. Emveni kwalokho bancenga bathi hlalana, hlala nathi insuku ezintathu. Emveni kwalokho bancenga bathi hlala nathi ezintathu. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Akukuningi engingakusho kodwa ngizolinda ungaqeda, ngiyacela. Akukuningi engizokusho kodwa bengithanda ukuthi sibari siyabonga ngokwenzele udadewethu. Abantu besilisa abaningi liyabaphutha leli thuba. Uyazi-ke mntase ukuthi omama bajwayele ukuthini. I'm sure bakutshelile ukuthi uyiphathe kahle sisemzini. Ma uhlangana noma nayiphi na inkinga, ukhumbule ukuthi wena la ekhaya ungene ngebhokisi, awunaso esinye isikhali. Uhambe uyoguqa ebhokisini lakho, ukhulume nalo, ukhulume nesinqindi sakho. Uma ngabe uqeda lapho, ubiza uShembe. Konke oyokudinga uyokuthola kuyena. Ebese okunye futhi, umthande umyeni wakho, nawe sibari umthande umntasi, niphathane kahle. Ngiyabonga. Awu Nkosi yami. Ayi izandla kubona bonke asebeqalile bakhuluma, ngizoyishaya kusiswazi. Hoyi bo. No indaba bo. Ho. Hayi cha bangcwele. Engingakusho nje, iprogram yethu sifike ngasekugcineni, kodwa ngisele nezikhulumo ezimbili ngenxa yesikhathi. Ngilokhu ngidonswa nje ngebhantshi leli engiligqokile la. Cela silayelaleni bangcwele. Bengike ngazicelela nje, ngathi ngiyacela nje ningiphe leli thutshana elincane nami ngilisebenzise, Nkosi yami. Liceliwe ngokusemthethweni ukuthi ngilisebenzise laze la yabo kwakhona nokwenziwayo ngaphezu kwalokho. Manje cela lingonakali, ngiyayicelela nje. Angeke ngisahlabelela awumkhwenyana. Hey. Ano masilinde. Hayi. Khadebe. Ngiyanibingelela nonke ihlobo, umakhelwane nawo wonke amabandla ngokuhlukana kwawo. Ngiyanibingelela. Ngizokhulumela ke obaba na indodana yami la. Ngizoyinxusela futhi ngizoyicelela ukuthi ke lokho ekuqalile sicela ukuthi kubambe njalo, ukuba ke iyazi la isuka khona. Uma ke iyazi la isuka khona, izokwazi futhi lapho iya khona. Okubalulekile ukuthi ke athobe, ahloniphe ngaso sonke isikhathi, ahlezi emncinyana, ngoba ngesinye isikhathi engazenza abe mkhulu kanti useyona. Akukho okudlula ukuthi ke abe umntwana kanye nomuntu wakhe, bazwane, babambane. Ngiyacela ukuthi ke uthando ke abazolidlisela ke phakathi kwekhaya kube uthando abalifundile la bephuma khona, ukuze bengeke ukudideka la bezodideka khona, ngoba ziningi izinto asebezohlangana nazo manje, okuyizona zinto abazozizwa ngapha nangapha, sebengekho abanye njengabazali abazokhuluma phakathi kwabo. Sokuyibona manje abazali kufanele yonke into iqale kubona, yonke into iphethe futhi kubona. Sacela ukuthi-ke babe nalolo thando lolo lokubambana, babe munye. Usibonile-ke ndodana, nathi ukuhamba kwethu phambi kwakho ukuthi-ke sihambe ngeqiniso kuwo, so siyathemba ukuthi nala ukhona angeke ufike usiphoxe. Uzosikhombisa imfundiso esikufundise ngayo ukuthi sikufundisela nala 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 nala. Uma usufika le, ufike kube wena osichazayo ngezinto ozozenza ezinhle. Siyabongela kakhulu makoti ukuthola umuntu onjengendodana. Siyathemba nizophathana kahle. Akukho ukuthoba nokuhloniphana okudlula lokho, akukho. Iy'nto zenu ziphelela phansi kophahla lekhaya lenu, asiphumi ngaphandle, ngoba thina uma sizizwa sizoba naleyo nhliziyo leyo, kodwa uma nina niyigcina, sohlezi ngaso sonke isikhathi sinithanda. Sizona ngithi nibambane, nibe munye-ke. Siyabonga nonke emphakathi, ngiyabonga. Umuthabantu ha ukuthi siyasenza ovele bathi umuthabantu, hayibo, hawu, bavele bathi umuthabantu. Ha we, ngoba isikhathi sesihambile, khona into bengizoyenza la. Hey, hayi, isikhathi sesihambile, isikhathi sesihambile, sambili isikhathi, ngizoshawa, sambili isikhathi. Siyabonga, siyabonga, siyabonga Hlubi, siyabonga Khadebe, wakhuluma kahle. Yazi into engithokozisayo nje uthi la akukaze kuma impohlwa, yimina ngedwa nje usamilo impohlwa la, yabo. Manje wonke labantu abakhulumayo uyezwa ngithi hayi, kukhuluma amadoda emizi yawo, kodwa yazi babuKhadebe, ngizwa nginokukuzwela kancane njengoba usuganiwe nje noma njengoba uganwa nje. Khona into engake ngayizwa kuthiwa uma uyindoda usuganiwe uhlukene nento ekuthiwa ukuthula empilweni yakho. Wena nje nokuthula namhlanje niyagcinana. Usazoye kuye kuthi uthi uyahamba uyolala. Kuthiwa hawu usulele njalo. Uthi uyavuka athi uzongenzani? Akubuze lo mbuzo nje. Hayi ngoba uvukela phela ukumlalela ukuthi uthini njengoba ethe usulele nje. Wena nje nento ekuthiwa ukuthula yazi ukuthi kusukela namhlanje uhlukene nayo awusophinde uzwane into ekuthiwa ukuthula. Cela sivale awumadoda. Ngenza labantu. Ngenza labantu yalentombi le. Bampontshani Nqengelele Nyamani Sondiya Shenge Phungashe awumadoda. Ngicela ubaba uButhelezi asondele eduzane azokhuluma nje phe amagama phe kwabantwana bakhe. Sizwe ukuthi njengoba labantwana behlezi la kodwa ke yena ke nje ke emoyeni wakhe ngalokho okwenzakalayo noma ngalokhu nje sikubonayo uthokozile yini ukhona eduze? Aswani madoda. Ngizobingelela ethendeni. Cha. Mkhwenyana enginakho uthabile mntanami. Thanda indoda yakho mntanami. Into ebalulekile thanda indoda yakho mntanami uyihloniphe futhi. Nomkhulu mntanami umbheke. uNkulunkulu wakusiza mntanami. Wanginika amandla ukuthi ngiyise esikoleni. Uyasebenza mntanami into ethanda umadala. Ngicabanga ukuthi uyayazi mntanami uma wena wanifundisa ukuthi umuntu unika ukudla umuntu. Akukho okudlula ukuthi umuntu umnika ukudla. Uma unika umuntu ukudla uqedile mntanami uma wenza njalo unyazi lokubusisa mntanami. Thanda indoda yakho uyihloniphe phadele engikucela kuwe njengoba ngisho umntanami namuhla. Thanda umntanami njengoba wathi uyamthanda. Thanda ingane yami uyiphathe kahle ingane yami hade. Ngingaphatheka ngelinye ilanga ngima ngezwa kuthiwa niyalwa. Uma nje okungimangazayo ngokungangimangaza uthabile kakhulu uma umbona. Ngisho ekhaya. Mina uma ngidinga into kuye ngiyamfonela ngimbuze ukuthi uma ngangifakelanga imali ngithi umntanami ngathi usuyahlanya wena. Ngiyazi ukuthi uyakwazi ovela hleka athi ngiyakwazi ukuthi ubaba so ufuna ukuthi ngimfakele imali. Kodwa enginakho ngiqonda ukusho ukuthi Hadebe bambanani mntanami nomntanami. Thabile uyazi indoda yakho ukuthi ithandani engushana umntanami nanguHadebe eceleni kwakho nisebenza ndawonye mntanami bambanani uNkulunkulu uzonisiza. Umholile mntanami ithengele indoda yakho ibhuluku. Futhi ungayithengeli amabhuluku lawa agqokwa yithi. Thengele nje uBrentwood mntanami indoda yakho. Yeah. Uyifake entweni mntanami indoda yakho ya. Ngiyamazi indoda yakho iyayithanda mntanami kodwa wena excela ke mntanami. Kulokho ngoba uyamthanda umkakho mntanami umkhwenyana wakho. Hadebe naka ingane yami. Angifuni ngelinye ilanga ngizwe umntanami athi baba ungaде bathe ngishaya ukuthi kuphela isaka lempuphu. Akazelanga mpuphu umntanami lapha Hadebe. Kufanele nunaka umntanami Hadebe. Ngiyangizwa. Naka umntanami, umntanami akazelanga mpuphu lapha. Usho ukuthi lapha ngaba zidudla kangaka uyayibona ezami iy'ngane zingakanani. Buka ezami iy'ngane zonke nazo. Izidudla ezami iy'ngane. Ususho ukuthi wena labantu angibaphakeli mina ekhaya. Ayikho lonto mntanami, ayikho lonto. Naka umntanami, Hadebe naka umntanami. Ya. Ngiyayibongela ilokho nje akukho okuningi sokulethi mkhwenyana. Sokufanele umntanami ahambe ovunula afake isidwaba ezekhaya. Kukude lapho esisuka khona sifike lapha ekuseni. Ngiyacela ngomoya kaShembe ayikho into enhle njengenhlonipho. uNkulunkulu uthi babe bibo kuyo yonke into empilweni. Bambisanani, bekezelanani, bonisanani, bikelanani, buyisanani egcineni. Ngakho ke akekho umuntu omuhle njengomuntu olalelayo enze. Mubi umuntu olothi uma ukhuluma angalaleli enze. Lo muntu ukhombisa ukuthi akanaso isibusiso. Uyamanje noma ngani uma kwenziwa kuthiwa ngimshumayeli ebandleni lamaNazaretha. Yikho mase ukuthi angikhulume kakhulu anti angifuni isikhathi sambili. Kodwa ngiqonda ukusho ukuthi mkhwenyana njengamanje baba bekezwa izwe lodwa. Umntana mahamba ufaka isidwaba ezekhaya umntana mathi ukunyakaza nje kancane umntana. Ngimethule umntanami asukela umntana Mambese. Kufanele mina ngabe ngisho umntana awuqede wonke umsebenzi. Angifuni mina ade ngithi ngifika unina ngithethise. Umfazi uyathetha ade. Angifuni ngithi ngifika nje ekhaya uzothi phela webaba kaThabile ngithi mina yebo Njomane. Umntanami umshiya uqedile yini yonke ngithi mina hayi uyangazi phela ngiyashiya mina into uma ngibona ukuthi iyangiphazamisa emoyeni. Ngithi mina hayi ngishiyile. Angakuthi ushiyela ubani? Ngeke ngilale kumfazi. Ngothi ngiyazumeka nje athi ingane yami uyisizile yini. Ngithi hawu magogo angiyeke magogo. Manje ke ngiqonda ukusho ukuthi ngalawo mazi mkhwenyana isikhathi sihambile ungiphathe kahle ade. Iy'nkomo futhi wangilobolela ngazo zonke imithi. Manje ngendlela engikuthanda ngayo mntanami ngithanda ngenhliziyo yami yonke. Manje nginethemba ngoShembe ukuthi ingane yami uzoyiphatha kahle. Ngoba nami wayiphatha kahle ingane yami waletha iy'nkomo ezinhle engiyithandayo amabhulamane. Ayikho phela into engiyithanda njengebhulamani mina. Uma unganginika inkomo nje ungilobelele umntanami, hhayi yami ingane ayilotsholwa ke inkomo eyodwa. Hayi khululeka ngeke uze ukwenze lokho. Ngakutshela kahle ukuthi hayi mfana wami eyami ingane hhayi akuyena usikhotheni. Ngiyayibongela umphathi wohlelo ngiyabonga. Ewu. Osista, belingasho ngani ukuthi ubaba wakho umshumayeli? Ngoba besizothatha nombaba omncane simfa. Abashumayeli nangu baba uMolase angibahleki bonke. Abaqedi ukukhuluma Shembo ingcwele. Uyabona inkonzo? Thina manje inkonzo siyifaka ngo-9. Amemeza isonto ngo-9 nangu baba uMolase. Ayivale ngo-10 uyezwa. Ngo-10 athi hayi inkonzo siyayivala ngo-10. Ngoba usafuna nje ukuzoba no-2 hours wakhe naye asazokhuluma. Hayi abaphiwe ingilosi yabo nje njena nje hayi. Yabona nje singabheka wayengenje ubaba uButhelezi kodwa usenje ngoba nakhe senje. Hayi cha bafowethu my favorite couple of the day ngicela ukudlulisa ukubonga okukhulu ukuthi nithembe mina bekhona bebaningi abantu umhlaba wonke ebengingabathemba ngalo msebenzi kodwa nadela ukuthi nisuse mina eThekwini ningilethe ezweni elikude kangaka nangethemba ngomsebenzi ukuthi ngizowuphatha kahle. Ngiyathemba futhi ukuthi ngiwuphathe kahle. Uma ngingawuphathanga kahle nami bengizama ukuthi kujatshulwe, bengingeve ukuthi ngiqonda ukuphula imimoya yabantu. Ngiyabonga emndenini wakaHadebe wonke nomndeni wakaButhelezi ngokubambisana. OkaMkhize umntwana usethi makhosi amahle, all the best. Siyayithatha le namhlanje, siyabashala abantu. Mase nigoduka nihambe nonyazi lwezulu lunilonde. Ngiyabonga, esami isikhathi sesiphelile. Ngiyabonga kakhulu. Wedding is a beautiful thing. Love is a beautiful thing. Today I am getting married to my soulmate. Thank you, Lord, for making this happen. I promise to be loyal. I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. I remember when we met, you said you loved me, but I didn't believe. I thought you were just like other boys. They say they love, yet they don't. I promise to be loyal. Oh, I promise to love you. Only death will do us apart. Oh my! Omaye usho icala Yesu. Shai man! Kathi man! Yazi kuthiwani mfana? Abafana ye abafana thina abafana ye. Ngithatheleni malusi ukudla lokhu nikulethe ngapha. Nawu nomqamelo wakhona. Ungalali kakhulu bazokushaya. Uyakhuleka umzukulu kaMpontshana. Uyakhuleka. Uyakhuleka umzukulu kaManokana. Unoka Manokana. Umshayi wephuthe usisikhukukazi. Ubaba ke lo ozala lensizwa. Usangola, sangola, saphunda sangola, sangolana. Ubaba ozala lensizwa. Yona lensizwa. Ubaba kalona izalwa mgqebeshe namagqebeshe. Ungindingindi abafazi namadoda. Uhamba bangamthanda bakubona besizwe. Indaba kasipheli siyophela kanjani kuba abaningi bayasikhuluma. Umkhulu ke lowo. Okhokho omkhulu. Ozala ubaba ozala lo. Uyakhuleka boHadebe. Ubaba omkhulu. Uyakhuleka ukhokho omkhulu umzimba ozonke mahashasa ubabulala ehleka njengomthakathi uyakhuleka ukhokho omkhulu. Uyakhuleka ukhokho omkhulu kunabo bonke okhokho bakhona ubukaneza msungeza ngoba zimuza ukunuka bude lude shoko umthwalofu. Uyakhuleka ubaba mkhulu baba bonke baba bonke ukuthi bahanjeke nangu isiganda solo sabo uzosishiya siqinile. Uyakhuluma ubaba ekhaya. Bangani bethu bakaMpontshana. Sibonga kakhulu. Umakoti siyamemukela, siyamjabulela, siyamthanda. Ubuhlobo esesinabo nabakaMpontshana sijabule kakhulu ngabo. Siyamemukela la kaHadebe ukuba abe unkosikazi wakaHadebe. Sifuna kaHadebe sibone abazukulu. Siyabonga kakhulu. Mpontshana lo ngimqala namhlanje ukumbona naye uyaqala ukungibona. Ngesikhathi ingane ziphemba ubuhlobo akazange abe nolaka nathi uMpontshana. Besemukela ngendlela zonke. Ngizwileke uMpontshana ukuthi uzala wobani wobani. Cha hayi mina ngilona igagu kodwa mina ensizweni ngumbuzi beyikrabele beyisika beyihlazatha. Umagawula jeqeza umthwalo zethula inqaba kaKing. Ubhodla wenyuka ebezulwini. Usakaza mthombo kosale ukuthi ihlupheni. Umthwalo wethuluzi nogwaja vuka umbathe nazi izinto aseyifikile. Ukhamkhami come to me. Ah, come to. Ngiyabonga kakhulu. Ngane bonke laba bangenile. Ngabe kusale kanje abantu abahlakaniphile. Papa yini lezo? Papa yini? Yebo aunty. Wedding is a beautiful thing. Love is a beautiful thing. Today I am getting married to my soulmate. Thank you, Lord, for making this happen. I promise to be loyal. I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. I remember when we met. You said you loved me, but I didn't believe. I thought you were just like other boys. They say they love, yet they don't. I promise to be loyal. Oh, I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. I am a man of my words. I am a promise keeper. When I say I do, know that I do. I will be with you until amen. I promise to be loyal. Oh, I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. Let this not mark the end of our love. I have faith in this eternal bond. Let love lead us, let the truth lead.